Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Kuhlala kuyintokozo enkulu ke bafowethu ukuthi sifike la kule channel lethu enkulu impunga yesintu. Uzokhumbula ukuthi sifundisana isintu. Sichushisane enkingeni ezithile esibhekana nazo maqondana nesintu. Asigcini lapho. Sibuye silethe odokotela abantu ababelaphi bendabuko abaphethe amakhambi okusilekelela enyameni yethu ukuze sikwazi ukuthi siphile. Uzokhumbula ukuthi enkathini namuhla sekudlebeleke kakhulu odokotela basentshonalanga. Bona odokotela basentshonalanga bathatha imvelo amageba base beyithaka namakhemikhali lawa wabo kunjalo. Uyabona nje noma ubuka amabandla amaningi amasonto amaningi ayanishaya nina nabelaphi bendabuko ukuze kuthiwa nivumelekile ukuthi ningene umuyinyanga ungayi esontweni kodwa udokotela wasentshonalanga ophethe amakhambi asentshonalanga uyaya esontweni akukhulunywa ngayo umuntu wakhe amaphilisi ukuthi akangangeni esontweni. Angithi bajaja lento engaphandle yakho kwakho. Uma lento le yona le indabuko usuyithathile wayikhava kahle kanje. Oh kanje. Isiyangena esontweni. Isiyangena because manje sikhaveke kahle. Isikhavwe kahle. Kodwa uma iza ngo2 liter noma ngamabhodlela lawa lawa kufaka kuyimbiza. Amabhodlela Smirnoff. Isangene ngelo into esontweni. But uthathe the same thing la ibhodleleni la beer noma la goloko. Uyifake kanje izongena esontweni. Kodwa ngiyafisa mina ndaba ezulu ngelinye ilanga abantu umqondo wabo bake bawenze usabalale. Uyabona endulo okhokho bethu babedla wona lamakhambi esintu baphile isikhathi eside. Kodwa enkathini namuhla thina sesiwalahlile amakhambi. Sesiyagula siphila ngokugula babona ukuthi abantu ukudla esikudlayo kuyasilimaza yonke leyo ngoba njengoba sadalwa sampisholo umkhulu waphinde wasidalela amakhambi asikwazi ukwayeka amakhambi kunjalo. Abantu basuke bahlanganisa izinto ezingahlangani babukela abantu abathaka imvelo nezilwane bese bacabanga ukuthi yonke into ayisavumelekile. Yabona nje lokho uma usukwenze kanje ngoba lokho kwami kubuye kudayiswe nabantu. Kakhulukazi abantu emasontweni bakudayisa phakathi emasontweni ngenxa kunjani kukhave kahle kwenziwa kahle wabhala nangesilungu yabo nje lapha uthi manpower yabo kamelihle manpower kodwa nje kube kuthiwe nje kubhala ukuthi koze kuse ngeke ingene esontweni ngenxa yegama but igama ngoba seliyisilungu selikhulu isiyangena abantu abayithanda ekuthiwa inegama lesithiwa forever forever but kusoza uhlanganisa amakhambi inhlaba lefakwe lapha elo kuzokabhala ukuthi elo kwabhala ngesingisi kodwa kube kubhala ukuthi inhlaba ngaba angeni bebengeke bethele umuntu omnyama umqondo wakhe wasontwa kakhulu ingakho ke nami sengidecide ukuthi into zami ngenze ama capsule manje ngenza ama coffee ngenza ama tea bags yabo ukuze lento le izobukeka enhle emehleni nabo but kuseyinto eyodwa le yalomkhulu walapha ekuzaneni emakotshombeni umkhulu walapha emakhaya seyiyo leyo nto leyo okufakela kulabhodlela leniphu yagoloko kusayiyona seyiyo le ukuthi lo kwafakwa isticker into eyodwa sekuhlotshisiwe kodwa ngoba sekuhlotshisiwe neprice yakho ayisafani yabo ngoba lapho kumkhulu uzokuthola mhlawumbe ngemali encane ngo50 rand mase uma mina sengikwenze kanje sekuyabiza seku500 ngoba nabathanda izinto yabo kunjalo nje abantu abaningi bayakwazi yebo kunjalo kodwa ngesizathu sokuthi kunabantu abasha ngiyafisa ukuthi ukhe phezulu nje ubatshele ukuthi umthandazi uyinyanga uyahlola wenzani wena umthetho ngaphambi kuba singene kule khambi esiliphethe elizosiza umbukelo wempunga yesintu kufanele bazi abantu ukuthi lo muntu ozana le khambi ubani. Yebo ngizoqala nje ngibengelela ababukeli bempunga yesintu uMageba ke uyaziwa kakhulu la kwimpunga yesintu mina ngisebenza ngamakhambi emvelo
mina ngibiza ngalento kuthiwa i-functional medical worker or i-functional medicine worker. Le hlobo yabelaphi ethi uma izolapha isifo iqala isicubungule. And isifo uma usilapha ezimpandeni zaso. Usilapha la sisuka khona. Uma uqhamuka kimi uthi uphethwe izinso ngiyakubuza ukuthi isiphi isifo esikuphathayo ngoba awukwazi vele uphathwe izifo nje. Awukwazi vele uphathwe izinso nje. Mhlawumbe ungaphathwanga ushukela. Yabo, kumele ngazi ukuthi imbangela yezinso ikuphi. Ngoba ngizokulapha izinso but still sazophinde zibe khona futhi ngenxa ukuthi akulaphekanga imbangela yazo. So i-functional medical worker ileyo nto leyo labelaphi abalapha imbangela yesifo umsuka wento. Yabo la isuka khona ezimpandeni zayo. Yabo mina ngathini angisayona inyanga sengiyileyo nto leyo abayibiza nge-functional medical worker. Ngesizathu sokuthi uyalandelela. Ngesizathu sokuthi ngiyalandelela isifo ngosilapha. Angivele ngithi hayi ngoba manje unesifo sokuthi thatha nawo umphilisi ngoba umphilisi uyizifo zonke. Yabo kunesifo uma usebenzisa umphilisi sigulise kakhulu ngenxa ukuthi umphilisi unamanye amakhambi. Uya lese nje like umuntu oweak. Umuntu oweak awukwazi ukumnika umphilisi. Because umphilisi unamakhamba strong ongeke ukwazi ukuthi umnike lokuzana umuthi oweak. But ukhona umuthi engiprefer kumuntu uthi lo thatha lo ngoba nakho usuweak usulele phansi. Sebenzisa lo. Ngoba manje nginika umphilisi usuweak usulele phansi. Kufanele sengiyakuqedela. Ndabezitha usathinta kumphilisi ngifisa mina siqale la kuqala la. Yabona induku engiyiphethe Ndabezitha ubalule okokuthi induku yomhlume. Umkhululi igama layo. Igama layo umkhululi yebo. Okusho ukuthi iyamkhulula umuntu osuke ephethwe umhlume. Umhlume kakhulukazi yabo nje umhlume mase kuba ama-ulcer. Kube zilonda nje ngaphakathi. Number 1 lembiza lemkhulu wami. Omunye umuntu uzothi Ndabezitha mina ngeke sengize ngalahla ithemba ngesibhedlela manje ngoba isephumele ngaphandle. Ngizosizakala yini? Uzosizakala kakhulu la. Kunento elapho emhlophe ngaphakathi engeke ngisho ukuthi igama layo. Uma esephumele ngaphandle uyayithatha uyishise. Yabo. Kodwa phela abantu ekhambeni lesikhathi ngizogcina sengiyidayisa yodwa eceleni njengensisi but okwamanje ngiyakutshela ukuthi thatha lento ephakathi uyishisa ngoba kuyenzeka abanye uthola sebenazo lezi nyama abanye uthola ukuthi abanazo lezi nyama. Uma uthi awunazo lezi nyama uzoyipheka nje kanje ngoba kanje but uma seziphumile lezi nyama uthatha lento emhlophe uyishise mase uyayigaya mase uyayigcaba lento mase uyayigcoba. Ngikunika 2 days. Ngikunika nje 2 days. Manje omunye ngizicaba kanjani ngicaba kuphi ngoba manje yabona nje kuba uthi lecashekeni inkinga ugcaba yona ngqo noma ungathola umuntu ozokwenza ongasabi ozokuthi nje theqe mase yayigcobe yithi 2 days ikhehla lami isiyinsizwa isiyinsizwa mase yayigcobe yithi kwazi kwakude kole kugcatshwa 2 days uyabuya ungitshela ayilembiza ngiyagaranta yomhlume ke uma kuukuthi mhlambe ke angakaphumi lutho kodwa umuntu uyeza ukuthi cha ikhona okanye mhlambe lento isencane ayikakabi inkulu uma uthi isencane engayithatha nje eyipheke engayikhiphi lento le eyiphuze eyichathe iyaphuze iyayichatha uyipheka nje ngento engango 5 liter le njengoba ingaka uyipheka ngo5 liter nje kuphela. Omunye uzofisa ukwazi ukuthi ngoba mina ngiyasebenzela iphuzwa kanjani le mbiza uphuza nje half a glass ekseni or half a glass ntambama. Okay half a glass ekseni half a glass ntambama kabili ekseni imini ntambama kabili nje ekseni mawuqeda ukudla nantambama mawuqeda ukudla. Manje umuntu oyidingayo Ndabezitha le khona umuntu manje obukayo nje manje umuntu nje oyidingayo uzongifonela kule number evela la ku screen. Futhi nala kwaMpunga ikhona iyatholakala. Yaba ngayithola sikubekela Ndabezitha. Iyatholakala futhi na ku Smith Street la 447 ku West Street. 447 West Street eAmen Shopping Center. Sekukhona nje ishop lapho. Mawukhuphuka nje ameskeleta lapho uzoyibona. Noma ubuza uMaphica bayamazi uMaphica lapha abo nje kahle sebengazi kakhulu ngoMaphica olapha kakhulu ushukela mawufika ubize nje labantu abalapha ucela ubuza uMaphica olapha kakhulu ushukela bazokudirect vele inombolo lezi ozibona umbukelo Impunga Yesintu izona ozomthinta udokotela uMaphica olapha kakhulu ushukela ngoba ushukela lo ushukela yazi mina ngike ngimangale mangisafonela umuntu
engitshela ukuthi uphethe ushukela phela ushukela sengolaphe kakhulu Khehla. Uyazi mhlawumbe indaba ezitha asike siyigoqe la. Mbukelo wempunga yesintu imbiza le yomhlume nama-alsa uyasho kundaba ezinto ukuthi lezo zinto zombili iyalekelela. Bafowethu nodadewethu kuyenzeka uphathwe isifo iminyaka ndaba ezinto. Kakhulu. Yabona mhlawumbe ngingayithenga le mbiza ngiyipheke ngo5 liter. Bese ngilindele mina ukuthi mhlawumbe izovela ingilaphe kanti okwami inkingi sidinga abemabili amaphakethe. Mhlawumbe ngabe uma ngithengele noma kuthiwa sengino 3 years engiphethe. Iyona kuphela nizowaqeda noma kuya ngokuthi asekuphethe isikhathi esingakanani. Ya kuya ngesikhathi kodwa kancane uthi uzothatha iphakethe lesibili kodwa kuya nangesikhathi. Ngoba into engiyengeze ke ngibhanqe kanje nomphilisi ihambe kanje. Ngicela nje ukusho iprice. Ilo uma kanje iyodwa iba u300 le. Yebo. Uyipheka ngo5 ngo5 liter. Nomphilisi mawukanje u300. Kodwa mase ngikunika kanje kokubili kuba u500. Okay kuba ikhombo nje yakho kokubili kuba u500. Ikhombo yama-alsa nomhlume. Umphilisi kubuye ulapha izifo eziningi uzifo zonke. Bayawazi umphilisi ubuye ulapha izifo eziningi. Omunye umuntu uzokuza ukhuluma kanje indaba ezitha kodwa manje ukeGoli ukeKapa akakwazi ukusondela la obeke khona imphelandaba akakwazi ukuya lapha eAmin Shopping Center. Uyaposeleka yini? Ngiyabaposela kakhulukazi ngiyabaposela nje ngalento ekuthiwa uPax. Ngisebenzisa wona obono oseduze. Kuqhubeka kube yiwona u500 ngoba yonke into kumele imcacele. No uma ekude ubese add 110 rand. 110 rand okuphathisa. Okuphathisa 110. Mbukelo wempunga yesintu asuthathe lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Kubalekile ukuthi sithi masifundisana ngesintu sikhumbuzisana indlela eyayihamba okhokho bethu bese siphinde silekelelane nangezinye izinto ezikwazi ukuthi zilekelele impilo yethu. Abelaphi bendabuko ke bafowethu njengoba simlethe uMageba la uMaphica baningi abantu abake bangishayele babonge kakhulukazi laba bashukela nabasebenzisa umphilisi bake impela bangifonele nje bancome kakhulu isona isizathu esenza ukuthi uMaphica siloke silishaye njalo ikhwela ukuthi akaphinda asondele futhi azokhuluma ngemikhiqizo anayo kondaba ezitha ukuze abantu bezokwazi ukuthi basizakale. Le nombolo lokuzibona zivela escreen sakho ezakhe uMageba mthinte kuzona umtshele ngesifo esikuphethe uzokuthi uyakwazi ukukulekelela kusona. Uma kuwukuthi uyakwazi uzobe usukwazi na ukuthi nezinhlelo bese ukwazi ukulekeleleka impilo yakho uyiphile ngaphandle kwesifo. Ake siqhubeke njalo subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga.